Sikhuluma udaba oluphathelene nenyoka yomthombo wothukela phecelezi inkanyamba ezinze lapho kusuka khona umfulakazi uthukela okhahlamba. Uthukela ngumfula waseBergville KwaZulu-Natal ophakela isifundazwe iGauteng ngomzila weStreetfontein Dam uze uyozilahla eVaal Dam. Lo mfula ujike ugudle umnambithi iThukela Ferry unqamule enkandla uze uyozijuba olwandle. Ngokusho komphakathi walendawo ziningi kakhulu izigameko ezehleka kulentabakazi iAmphitheatre okuyiyona ediliza impophoma edume umhlaba wonke iThukela Falls okulapho kusuka khona uthukela. Umphakathi waseBergville wazi ukuthi lapho kusuka khona uthukela kunesiziba akufikeki futhi nofikayo akabuyi kangangokuthi ngisho indizamshini mayike yandlula ngaphezulu isisacazeka phansi. Sithatha uhambo ke lokuyozibonela ngawe. Yabona njengamanje sikwi-viewpoint ye-amphitheatre of which is 2,930 meters high above the sea level. As you can see, there is the Eastern Patrice over there, which is 3,147. In the middle, we have the Devil's Tooth, which is 3,019. And on your right, we also have the Inner Tower, which is 3,044 meters high.